ngambona umuntu onothando dlulo kamama. Angaze ngambona umuntu onothando dlulo kamama. Mina ngiqonde ukuthi kuningi okwenzekile ukube wayengekho ma nami ngama ngikhula. Mina ngiqonde ukuthi kuningi okwenzekile ukube wayengekho ma nami ngama ngikhula. Ukube kuya ngami ma bengizokuthengela umuzi eMelika. Nowazi cause ungikhulisile ungenamali watela ubusha bakho wangithwala 9 months wangigcina. Oyembokodo ngikuthwesa umqhele inhlonipho ngifundiswe nguwe. Ekuthi uma ngikhula ngilashwe nguwe. Mina ngizokusebenzela sengiyindoda imina ozokuvikela. Imali ngizokuphandela umuzi ngizokuvusela. Angaze ngalibona uthando lufana nolwakho mama. Oh yeah ma. Angaze ngambona umuntu onothando dlulo kamama. Angaze ngambona umuntu onothando dlulo kamama. Mina ngiqonde ukuthi kuningi okwenzekile ukube wayengekho ma nami ngama ngikhula. Mina ngiqonde ukuthi kuningi okwenzekile ukube wayengekho ma nami ngama ngikhula. Mama hey yazangazi ngaqala cela ubunga ma hey ungiphi impilo ngabona lo mhlaba ngamehlo. Sengikhulile manje kunzima mama lokhu khona ushizelile nami okunye kubonile nami. Oh malo wangikhulisa wangifundisa yenzembe wayibambeshisa kwangelula. Oh mama we kawe ngafa umuntu sekaningi ungibhekelela nami ngisazobhekelela. Wangifundisa wangikhulisa yenzembe wayibambeshisa wangelula. Oh mama we kawe ngafa umuntu sekaningi ungibhekelela nami ngisazobhekelela. Oh power kwimbokodo angaze ngambona onothando lunjengolukamama. Umuntu onothando dlulo kamama. Angaze ngambona umuntu onothando dlulo kamama. Mina ngiqonde ukuthi kuningi okwenzekile ukube wayengekho ma nami ngama ngikhula. Mina ngiqonde ukuthi kuningi okwenzekile ukube wayengekho ma nami ngama ngikhula.